Yabafowethu. Eish. Bengithembisile ukungeke ngisakhuluma kodwa manje akuvumi ukuthi ngithole. Mina nifuna ukubona ngithole. Into engiletha lana nansi. Yini le? Ukhuzani yini afuna usibonisa yona. Uyithathaphi manje iyembe yefoil. Ukhuzani uyithathaphi iyembe yento yokupheka ese restaurant. Yini ngalomfo wampunguza? Yini le? Yini? Bantu basenkandla ngisacane ngichaze. Niyithatha le material okwenza leli yembe leli. Ha? Niwathatha amafoil. Hayi. Nina nifuna ukubona umuntu ethule. Bathi ngikhuluma kakhulu kodwa manje ibona futhi abangineza into yokukhuluma. Bengithe ngisafuna ukukhuluma. Angifunda endlansana kodwa nabantu basenkandla bangilethela uhlanya lofaka ifoil. Hayi. La. Home foil wana la. Usiyacwebezela ke manje. Hayi.